Emhlabeni, awu emhlabeni. Ngiyaphila kodwa. Uyabona wena. Siyaphila nje kodwa dlala ilanga nje kuphela. Lona liphumile leli langa kodwa kungcono ngoba senize nafika, sekukudala nginilindile. Zwakele, ngiphume ngumuntu ophelezela umngane wami ekhaya. Ngakho ngizela kuwena ukuthi ungitshele ukuthi ufuna ukuthini, khona ngizosheshe ngiphindele ekhaya. Ya, ngiyakuzwa ukuthi usini kodwa manje lento engifuna ukuyikhuluma ngazi noma ngayikhuluma phambi kwamngane wakho. Ayi, mina ngiyibona inkinga. Vele umngane wami ayikho into angayazi ngami, ungakhuluma. Nomthandazo, sengibatshelile ekhaya ukuthi ngizothumela abantu kini bezocela isihlobo esihle. Ayi ngeke Zwakele, masukusheshisa izinto. Hayi ngoba ngisheshisa kakhulu mntakwethu, ngoba sekufike sona isikhathi. Ayi, ngiyakuzwa Zwakele, kodwa sacela ungiphe isikhathi, ngicabanga kahle lento eshoyo. Zwakele, cela ungadlala ngomngane wami njengalento ayenza nginotsikelelo. Khululeka Sli, ngeke ngize ngidlale ngaye. Ngiyimisele ngaye, ngifuna ukugijima emagcekeni kaNgcobo. Kulungile, sizobonana. Ngiyakuthanda. Sli asapha.